Sanibonani bakwethu. Indaba ezinhle lo. Uyamngela isibongo Nuba. Ngaziwa ngela King Nuba. Ngifuna nje ukubonga kunina nonke ningisupportile kwi-single track yami engisanda kuyikhipha. Ethi akazange lilahle ithemba. Ngiyabona ukuthi ishintshile impilo zabantu emhlabeni wonke jikelele ngoba umhlaba wonke uthi wathi izwe lonke lithi wathi cela ningisupporte njalo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngithathe down ngingelutho nangibeka up nangenza umuntu yabo. Kusukela nje kuqala nje abanye bangazi manje kanti mina kudala ngaba khona ezweni kade ngaqala ukucula kade ngaqala ukuba yi-artist yabo. Abanye bangazi nje kusukela manje but sekuningi kakhulu esengenzile ezweni ngomculo wami nange-art yami yabo. Engingakusho nje ukuthi niqhubeke njalo nje support ama-artist ane-talent njengami. Niqhubeke niwa-support niwanike i-support ngoba nje asilutho ngaphandle kwenezweni. Yini enisithatha nisibeke ezweni ingakho nje soqhubeka sinithanda la esihlangana khona sinikeze isikhathi kube mnandi nje siba basezweni. Njengoba nazi-ke nani ukuthi ngumuntu wabantu mina noma inini nje ngiyakwazi ukuthi ngihlale nabantu abangithandayo kube mnandi sijabule nje yabo. Laba abangangithanda ngazi ngoba ngikaze ngihlangane nabo bese ngihlangana labo abangithandayo nganoma bazifihla-ke bona yabo. Laba abangangithandi masamba endleleni but ngiyabonga kakhulu laba abangithandayo baqhubeke nje. Abangangithandi sebeyolala ngenxeba-ke bakwethu ngoba izwe lonke liyangithanda yabo. Nabo nje ngiyethemba ukuthi njengamanje kule ngoma ethi wathi sebeyayicula nabo bengathandi laba abangangithandi. Umuntu azizwa ethi wathi bese athi fuck off yini le ngiyiculayo. Aphinde futhi athi wathi aphinde ethukanise futhi ngenxa yokuthi le ngoma iyayingenela kubantu ayidinga ukuthi ifakwe. Ingoma yasezweni nje ezokwehlukanisa unyaka yenze konke okuhle isikhathi sisekhona. Ngiyabonga kakhulu niqhubeke njalo nikwenze lokho enikwenzile ngize ngehlukanisa unyaka yabo. Ngiyacela kakhulu ukuthi uma sekuphela unyaka ningivotele yabo ngoba le ngoma ayikho ingoma esazokwedlula. Angisho ukuthi abanye abantu abacula or bacula kabi or abanawo umsebenzi emculweni but ayikho ingoma ezoba khona kulo nyaka ezokwedlula le. Njengoba nazi nani ukuthi le ngoma iyajabulisa ishintshe impilo zabantu ibuyisa ithemba iyaduduza yabo. Noma kunzima nje uthi yabo. Yazi khona basazongidlela umona mase ngehlukanisa unyaka ngoba bengaku-understand umculo wami uthi umculo onjani. Umculo wami lo ingoma le ye-gospel abanye abazi i-gospel le ngangishilo kanti ngizokhipha i-hit song ye-gospel ngisho last year. Ngiyikhiphile-ke manje ngicela niqhubeke niyi-support i-gospel yami. Ithanda ukwehluka ngoba i-goskandi pop and B ngiqambe kanjalo lo mculo wami goskandi pop and B. I-goskandi pop and B ulo mculo wami-ke lo wasezweni eniwuzwile njengamanje ngobani njengoba uzwa nje ukuthi le ngoma iqukethe into eziningi ama-genre amaningi. Moyilalela kahle iqanga ngathi R&B sabo hip hop i-gospel futhi ibe nomaskandi phakathi njengobona ngihlaba nje lapha music video. Njengoba ngisho nje ukuthi igama la goskandi pop and B gospel maskandi hip hop R&B goskandi pop and B. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu bakwethu. Ile ngichaza le gama ngoba igama elingakazi labakho le goskandi pop and B. But la ngizolokhuzana khona ngizonominate khona kuma-awards ngizofaka elini ngizofaka ku-gospel bakwethu. Ngizothatha le genre le yokuba i-gospel artist yabo. Ngizothatha le genre yokuba i-gospel artist ngiqhubeke nayo seni phambili. Ngiyabonga ngicela ningisupport kakhulu. Ngiyabonga ukuthi niyangisupporta njengamanje. Ngibonge konke enikwenzayo phezu kwempilo yami.
nginalokho enginako ngenxa yenu ngingumuntu wasezweni ngenxa yenu yabo akukho okunye engingabuye ngikusho ngiqoka kahle ezweni ngenxa yenu ngicula kahle ezweni ngenxa yenu ngiyabonga kakhulu niqhubeke njalo ningisupport laba banomona-ke behlisa umona bakwethu kade babethi kuyophela ngami kuyophela ngegama lami babethi kuyophela 2 months bese kuphelele ngegama lami hhayi ngicela bandla nehlise iy'nhliziyo ngixolise iy'nhliziyo bawethu ngisekhona ngiyoze ngiresign kuwo lo mculo wasezweni ngilokhu ngila nguNuba kuyophela amadatha kuyophela zonke izinto kuyophela iy'nhlamba nengizama kodwa dlula mamdala kuyophela yonke into nizamana noNuba uyabo ngobani solokho ngabakhona nje bayangizama ngeke beze benze lutho futhi mina ngiyozongiresign emculweni uma kuyintando yeni ngeke kwenzeka ukuthi ngiyeke lokho engikwenzayo bakade bengithuka but kaphelele emoyeni laba banomona umona-ke ubalulekile bakwethu umona nami ngumuntu mhlawumbe abake babe nomona ngake ngaba nawo umona but ngizange ngiwuvumele enhliziyweni yami kwahamba isikhathi ngabona ukuthi hayi ngimncane ngayifundisa ukungabi namona nawe lapho ukhona yifundisa ukungabi namona ngoba ngeke uze ungenze lutho ngeke ngendawo ngenxa yokuthi khona okukhulumile khona okushoyo ey'nkundleni zokuxhumana noma ikuphi yabo ngiyathanda mina ngiyavuma yabo mina uma nginomona nento ngiyayincoma into ngithi eish bengiyidinga-ke le nto uthole ukuthi ushaya intombi enhle ngithi le ntombi ngcono ukuthi beyithathwe yini kwenze izodlula leyana ngcono ukuthi bengiyibone kuqala umtshele umuntu mhlawumpe intombi uyamngani wakho so that izodlula leya nto ukuthi le nto yomona yabo thola ukuthi uthenge izicathulo ukuthi le sicathulo ngiyasithanda nami umona lo bakwethu cha umona osezingeni eliphezulu sengisho ukuthi umona kumele uvume if uphula nomuntu ongenawo umona kumele wazi ukuthi lo muntu uphula impilo yobuxoki naye umuntu ufuna kuveza ukuthi unomona umuntu ophila naye akekho umuntu ongabi namona kusho ukuthi uyakukhohlisa lo muntu angakwenza noma yini noma yini ngiyabonga kakhulu niqhubeke njalo ngisupport ezweni ngiyayibonga isupport yenu uKing Nuba basezweni liboca ezweni akazangenzeni wathi akazangenzeni wathi kunzima wathi kunzima wathi kubi wathi akazangenzeni wathi akazangenzeni